Ngifisa ukubuza lazi insizwa naye ke lana ukusoma ke kwakukuhle lapho okukuthi intombi yayikade isiqomile yayithi makwenzekile yalingeka yabasendlini yomfana kodwa yayiba nonembeza bese isivala isibaya sikayise ivalela inkomo kanina ukuze lensizwa lena ingeke izithinte besithi lentombi ngeke kunokuthi ungene esibayeni sikababa uthinta inkomo kamama ngcono uthinte wona madoda asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethe nezinto amavasha abahlosile bathi uzokhuluma uzokhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo funga yezinto wewo sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kandaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isizwe kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha ushaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulele umashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni babanga likaThumbu laTshatshatsha uTshatshatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo kanti insizwa zimbiza ngonduna kaNdaba untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhombisa nesincane saphuma ehlathini ekseni ngovisa vuthulula ngoba sigcela amabede ngikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhadla kancane esontweni ugqamgqama umsathe enkankane lakha lathi ngahamba lithese lo sitha lathi ngahamba uhlala kuyintokozo bafowethu ukuthi ngifike la ku-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV uma umusha ngiyacela ukuthi wenze ubulungiso obukhulu ushaye lona ibutton leli libovu elibhala ukuthi subscribe ukuze izibalo zababukeli bempunga yesintu zizokwanda kakhulu kubonakala ukuthi ngempela Impunga Yesintu TV channel enkulu ayinkulu ngokwezibalo kuphela uma ngithi channel enkulu abantu abaningi bazodideka mhlawumbe bathi hayi ngeke akakabi channel eyinkulu le channel ngoba indaba eziphethe zesintu iphethe indaba ezinkulu futhi ayikho ichannel ephethe indaba ezinkulu ukudlula le Impunga Yesintu TV ayikho lapho ngishaya phansi ngonyawo ayikho ichannel ephethe indaba ezinkulu ukudlula le Impunga Yesintu TV ingakho ke kubalekile ukuthi nawe usubscribe kule channel ukuze ama video esiwafakayo izinkulumo esizifakayo zizokwazi ukuthi uzithole ngaso leso sikhathi sishisa kukhona abantu ke engisaniphathele bona abanohlonze nabanosizo ngoba ababukeli bempunga yesintu TV ngiyathanda ukuthi bathola abantu abasebenza ngeqiniso bangathola abantu abamaqile abazazobaqila la othola ukuthi abasebenzi ngeqiniso ingakho umuntu sike sihlale naye phansi uma kuukuthi uyafuna ukuvela kwempunga yesintu TV sixoxe naye simthole ukuthi akazufika yini anikeza ababukeli bethu inkinga angikho ke lapho ngifisa ukubuza lazi insizwa naye ke lana ukusoma abantu abaningi ke mhlambe ukusoma abazi ukuthi yini ukusoma abantu abaningi mhlambe bazodideka ukuthi awumpunga yesintu wabuza into ebucayi kangaka wabuza into ejule kangaka mawuthi sayeke lana ukusoma isizathu sisodwa senza ukuthi ngibuze lo mbuzo ofana nalokuthi zinsizwa naye ke lana ukusoma omunye umuntu ke mhlambe ukusoma akazi ukuthi yini ukusoma mhlambe ngizoqala ukuthi ngichaze ukuthi masikhuluma ngokusoma sikhuluma ngani ngoba abantu abaningi abakwazi abanye futhi abakaze bakwenza ngizocela futhi ukuthi le nkulumo le ingezwakali kabi kodwa le nkulumo le noma uyilalele bese uyajula ngoba izinkulumo ebalekile kakhulu ukusoma angisho ukuthi kuyinto enhle kodwa ukusoma kwakubalekile ngezikhathi ezingemuva ngoba uma intombazane isomisa nensizwa isoma uma intombazane isomisa nensizwa isoma
wengavela vela umntwana intombi ayingamithi insizwa ayingamithisi baningi ke abantu abathi ayimpunga yesintu intombi yamitha isoma isomisa athi insizwa yamithisa isoma amampunge lawo awukwazi ukuthi ungathi uyinsizwa usoma ungathi uyintombi usomisa bese kuthiwa wena umitha kanjani usomisa kufanele ke singakuhlonizi lokho ukuthi intombi uma isomisa ayimithi leyo ntombi ngoba isuka isomisa kodwa intombi uma igudlisa na kanjani izomitha amampungo ukuthi intombi ngathi isomisa bese kuthiwe leyo ntombi ngamitha kusasa kuthiwe leyo ntombi imithile kade isomisa imitha kanjani intombi isomisa kodwa ngesizathu sokuthi ayisomisi yona le ntombi iyagudlisa iyona into eyenza ukuthi ke imithe ngoba ivumela umfana agudlise agudle ukungena esibayeni sikayise elokekekela iyona ke into eyenza ukuthi ke leyo ke imithi intombi kodwa intombi mayisomisa umfana makuthiwa uyasoma uphelele emadolweni ngizobeka kanjalo ngoba manje mangizobeka ngale ndlela beyithi ngifuna ukubeka ngami mhlawumbe kuzongizwakala kahle yini ukusoma yila intombi ivukelwa khona unembeza akuyibeke kanje ukusomisa ngoba lezi zinto zihlukene kufanele ngiyichaze ngokusoma nokusomisa yini ukusomisa wena njengentombazana uma unesoka usulumisile idukwe ekhaya waqoma wena ntombi lensizwa le oyiqomile isifuna manje ukuthi uyivakashele ngoba nawo phela ilokhu njalo intombi mase siqomile insizwa izofuna ukuthi uyivakashele kodwa ngoba wena usayintombi nto uzothi mawufika lapha elawini layo senukuphulileke lo mthetho ngoba kukuphula umthetho vele ukuthi wena ntombi uyovakasha ukuphula umthetho lokho akukho esintwini sethu yebo kona kwakwenziwa kodwa kwangingasho ukuthi isintu sethu siyakugunyaza lokho cha ukuqomisa yebo ukuqomisa kuyinto enhle makuthiwa limile idukwe lapha kaSibanibani limile idukwe lapha kaSibanibani ngoba lensizwa njengesiqonyiwe yayiphumela obala ukuthi wena isiqonyiwe iqonywe intombi yakaSibanibani uma kukhona into eyicala enzakala kuleya ntombi yakaSibanibani so gijima siye lapha kuleya nsizwa ekuyiyona eyayiqomisa le kwamakhona idukwe laphephezela naye intombi ke lensizwa siwuphulile umthetho yalanda le ntombi mayilanda le ntombi lensizwa yeza nayo la elawini layo uma insizwa isifuna bembathe nalo wesifazane intombi uma isanonembeza iyayivala imlenze bheka ivala imlenze isanonembeza le ntombi ngoba intombi ehlolwayo iyayivala imlenze bheka ivalela inkomo thaqa isivala isibaya sikayise ngoba isanonembeza ithi ngeke inkomo ngeke ngize ngiyivulele inkomo ngiyivalela okungenani ungaphelela khona la emlenzeni ngeke ngize ngikuvumele uhambo yenkomeni ngoba inkomo akuyona yami inkomo ekabani na ekamama lenkomo lesibaya lese ngisivalayo isibaya sika baba lesi anginayo imvume yokusivula ngikhuluma lapho ngokuthi intombi eyayikade inonembeza yebo ngoba phela kuyenzeka umuntu kube khona lokho okumlingayo agcine ona evakashela isoka kungafanele kodwa yithi intombi mesufikile lapha esokeni lakho kade ulivakashele mhlambe likuqomisile kodwa phela liba nawo unembezo ukuthi lesibaya akusona esakho isibaya sikayihlo lenkomo ela akuyona yakhe inkomo kamama vala imlenze kanje uvala imlenze
ayikwazi intombi ukuthi ngathi isomisa ivalile kanje imlenze insizwa iphelele la emlenzeni bese kuthiwe lo muntu angamitha. Kodwa uma intombi igudlisa iyasivula isibaya sikayise, ilapho ke la intombi imitha khona ngoba isibaya isuke ingasivalile kodwa isibaya isuke isivulile. Uma isivulile isibaya insizwa bese ifike iloku ithinta inkomo kanina wayo. Uma ithinta inkomo kanina wayo muningi umonakalo ongase wenzeke lapho ngoba unembeza kuyona intombazana. Usuke usuyilahlekele leyo ntombazana unembeza ezothi mayike endlini yesoka yazi kahle ukuthi njengoba ila endlini yesoka ayinayo imvume bese univele ivula isibaya sikayise. Ivumele lona wesilisa ukuthi adlalise inkomo kanina ekubeni kungafanele. Uthola ukuthi mhlawumbe inkomo kanina ngeke azayigwaze ngomkhonto kodwa uzoloke ithinta nje ngawo umkhonto loke edlalisa ngawo. Akufanele ukwenzeke njalo. Ileyo ntombi ke emithayo ngoba isuka igudlisa kodwa intombi mayisanonembeza iyakwazi ukuzibona mayonile ukuthi njengoba ngilapha kasoka lami yebo selingiqomisile kodwa nginalo ilungelo lokuthi ngilinikeze imvume yokuthi ivule esibayini sikababa ingene lensizwa. Iba nonembeza intombi. Ukusoma ke kwakukuhle lapho okuthi intombi yayikade isiqomile yayithi makwenzekile yalingeka yabasendlini yomfana kodwa yayiba nonembeza bese sivala isibaya sikayise ivalela inkomo kanina ukuze lensizwa lena ingeke izithinte besithi lentombi ngeke kunokuthi ungene esibayini sikababa uthinta inkomo kamama ngcono uthinte wona amadolo. Yilobo kubuhle bokusoma bokusomisa uma intombazana. Insizwa yona eyayikade isoma uma intombi sifikile yathi mina angilali mina okungenani ungasoma. Leyo nsizwa leyo ngiyayincoma kakhulu mina leyo nsizwa ngoba ngenkathi ivuma lensizwa ukuthi cha kulungile ngizosoma nayo leyo nsizwa ekade inawo unembeza ukuthi akufanele ngempela ngizibambele ngoba uyise walentombi akakakuniki igunya lokuthi lentombi sesingambatha sibe babili sivuke sibathathu. Uzokhumbula ukuthi ngokwesintu sethu ukuqomisa ngedukwe kusuke kuwuphawu lokuthi wena nsizwa uqonywe intombi yakasibanibani. Uma kukhona umonakalo owenzakala kuleyo ntombi yakasibanibani sobuza kuwena. Ayikho into lapho ekunikeza igunya lokuthi mbathana. Ngisho ilobolo ungalikhipha nalo alikuniki igunya lokuthi mbathana kodwa into ekunikeza igunya uyise walentombi mzukwane fika nalentombi eyidonsa ngengalo ezokunikeza ethi mi athe sekunikezile bese athi lalani nibabili nivuke nibathathu. Yilelo ke igunya sokulinikile wena kusuke sekufanele ukuthi wenzeke manje naqhoyisa lentombazana uhlabele enkomo yokuyiqhoyisa ibe umfazi wakho ophelele. Yilapho ke la kuyobusa unegunya khona lokuthi nembathe nibabili khona nizovuka nibathathu. Insizwa ke somayo uma ukuthi zisakhona noma insizwe ezazisoma zazi kade kuyinsizwa esingazibiza ngamasoka ngoba zazenza izinto ngendlela ehlelekile. Yebo kona yona ekade ike emzweni yokuthi sengathi ngembatha nalowesifazana kodwa ngoba manje iyamhlonipha ekutheni yena uvele wasivala isibaya sikayise wayivalela inkomo yabe sithi intombazane gcina khona la emadolweni. Ngempela leyo nsizwa leyo uma insizwa ehloniphayo yayikade ikwenza lokho ivuma ithi hayi ngizosoma ngoba ayifuni ukuthi izibambele yona kodwa ifuna ukunikezwa ngemvume. Yingakho ke bafowethu nodadewethu ngisho ngithi ukusoma nokusomisa babunako ubuhle nakuba nako kwakuyicala ngoba kuloyo okwenzayo ukudlala ngembewu ngoba uzokhumbula ukuthi imbewu yakini igcina imosheka kungafanele ukuthi imosheke kodwa kona kwakunabo ubuhle bokuthi
laba bobabili banawo unembeza wokuzibona ukuthi lento abayenzayo ukuhlangana kwabo akuvumelekile ukuhlangana kwabo kuyicala enkathini namuhla uyabathola abantu uthola ukuthi intombazana ihlolwa kube lula nje umfaneni uma kuyahlangana nomfana ukuthi ivele yenze noma kanjani kubalekile ukuthi izintombi zakithi uma uzazi ukuthi kuyenzeka kube buthaka ngazi ke kodwa ukuthi intombi ilivakashela kanjani isoka uma kwenzeka ke okuthi kuyenzeka ulivakashela isoka musu ukuvuma ukuthi isondele esibayini sikayihlo musu ukuvuma lokho vala uyivalele inkomo kama wakho uthi hayi awusondeli la gcina khona la emadolweni angeke ke intombi mithi intombi isomisa amampunge lawa yikho intombi engamitha isomisa ngoba isuke isivalile isibaya sikayisithaqa kodwa intombi egudlisayo iyona intombi leyo ekwazi ukuthi mithi isizwe zakithi kubalekile ukuthi lento yokusoma uyenze insizwa yakithi uma ukuthi lo muntu wakho othandana naye usazigcinile usayintombi nto musu ukufuna ukulala naye musu ukufuna ukumosha musu ukufuna ukweqa abazali bakhe bengakakuniki wena hlonipha uhloniphe le ntombazana othandana naye uma futhi ukuthi kukusoma ukufuna musu uyibiza ukuthi isondele kuwena musu kuyibiza ayingezi kuwena ngoba uzoyonisa uma uke wayonisa le ntombi awu kobe lapho sekubhedile omunye umuntu ukukathi mina sengilobolile ngilobolile itshitshi hayi ngeke phela inkomo manje sezikubo manje inkomo ngilala naye hayi insizwa yakithi akuyibona ubudoda lobo akusona isoka ukuthi uma intombi usiyilobolile iphelele imhlophe bese uthi wena ke uzoyona umntombi bayo ngoba usilobolile kufanele ukuthi le ntombi lena njengosuyilobolile imhlophe ayifike emagcekeni omuzi wakini imhlophe khona iyokwazi ukuthi ibe nendawo ekuyiyo emagcekeni omuzi wakini khona iyokwazi ukuthi ibe nana ikwazi ukuthi iqobele izalukwazi zakini ngoba uma wena ukuthi uzolobola intombi nto bese emva kwalokho usufuna ukumbatha nayo ungakasini hayi lokho kuyinkinga lokho ngokwenza ukuthi le ntombi yakho mayifika phakathi komuzi iyofika njenganomuntu ongaphelele ngeke ikwazi ukuthi iqobe phakathi komuzi wakini ngoba iyobe ifike ingaphelele kanti wena ukube uyihloniphile le ntombi wayigcina wayilondoloza wena njenganensizwa wangafuna ukuphanga umdaka izulu linganini wayigcina le ntombi uyigcinele ikini izizwe zakithi kubalekile ukuthi siwathanda makithi uma ukuthi uyazazi ukuthi wena lo muntu othandana naye usaphelele usamhlophe uyintombi akube umsebenzi wakho ukuthi uyamgada uyamvikela ukuthi aqhubeke abe intombi ukuzathi uma engene emagcekeni omuzi wakini angene emhlophe qwa ukuze kokwazi ukuthi kukikiza izalukwazi ngoba phakathi komuzi wakini kunezalukwazi ezathi mazigana zagana ziyintombi nto uma ke wena ke manje usuzomona lo makoti abakunikezene eyintombi nto usuyamona wena usezongena phakathi kwamagceke akini usevela usonakela kodwa bona kade bekunikeze ephelele mawubheka bokwazini ukuthi bamemukele ngoba kunomehluko phakathi komuntu othema uhlangana naye abantu abadala bekunika bakunikeza ukuthi vele umntombi bakhe abusekho nomuntu abathe bekunikeza bakunikeze evele sayintombi lo muntu abakunikeze eyintombi nto kusuke kubalekile ukuthi ungalingi uzumngcolise ngoba uma uke wathatha umntombi bakhe ngeqhono lokuthi wena usuvela usumlobolile uyomngcolisa ngoba usumngcolisile nganoko abantu abadala ngeke kusaba lula ukuthi bamemukele ayikho into enhle njenganokuthi intombi uma iyintombi uyilobola wena nsizwa yakithi ithi mayingena emagcekeni omuzi wakini ingene imhlophe intombi nto kodwa uma umthole engaseyona intombi abantu abadala nalapho basuke bevumile ukuthi lona kulungile angeza azokuvusela umuzi kodwa into ekusuke kufanele ukuthi uyenze kusuke kufanele ukuthi lo muntu uqale ngokumgeza umsusa izandla zamanye amadoda awayekade emthinta abantu abaningi ke bake bangayizwa kahle leyo kanti leyo nto ibalekile kakhulu
kumuntu wesifazane osukumtholile kade sake wazi enye indoda. Kubalekile ukuthi umusi uzomngenisa emagcekeni omuzwa kini kuqale kube khona imbuzi yokumgeza imsuse lezazandla ukuze ezothi uma sesenawe sekuganile sewumfazi kungavuki lezazandla manje sezimvukela okuwukuthi manje azikhumbule kungasafanele eseganile. Leyo mbuzi kibaleke lapho leyo mbuzi okuthi ibe khona ukwazi ukuthi umgezele umuntu wesifazane khona engeke acabanga isoka lakhe ngoba uma ungazange uzikwenze lokho kohamba isikhathi alokho ecabanga leyandoda kanti usevukela ilezazandla uzokhumbula ukuthi uma umuntu nike nembatha naye nabanyamanye nobabili ninemoya nembethe ethile ninamathonga athila nembethe ngenkathi nimbathana nobabili nemoya yenu naye yambathana ingakho ke kubalekile ukuthi kube khona leyambuzi ozothi uma ufika lo muntu usizomngenisa emagcekeni omuzwa kini bese uyamgeza umsuse lezo zandla ezake zamthinta ukuze ezothi sengena emagcekeni akini usefanele wena angingaphumike kakhulu ehlokweni labe ngikhona bengike kutheni insizwa yakethi nawe ntombi yakethi lento yokusoma ibalekile yona kodwa nayo iyicala kodwa abantu abasomayo nabasomisayo bayakwazi ukuyithola intethelelo emathongweni ngoba basuke bebonakala ukuthi unembeza basenawo njengoba kade sesichazile angingageqa amagula ngoba ngemuki uma kuukuthi mhlambe kukhona la nifisa ukuthi sithinte khona sisabalale noma mawunembuzo ngaso lesihloko sethu sokusoma nokusomisa sibhalele khona la kuma comment section sobe sesibuya thina njenga nempunga yesintu siwafunda bese siyabuya sizochaza ngomunye umfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Ngiyacela futhi ukuthi niqhubeke nokuthenga incwadi zempunga yesintu ezifundisayo neziwusizo kakhulu kubantu. Uma kuukuthi uyafisa futhi ukuhlala nathi imphelandaba wempunga yesintu woza inombolo lezo lokuzibona zivela uyasithinta kuzona sizokuhlahlela ngezinto ezithinta umsamo sizokuhlahlela ngokwenziwa komsebenzi sizokuhlahlela ngezinto ezidingwa yithongo lakho nokuxhumana nethongo njalo njalo. Asibonge kakhulu ke bafowethu ngonubuwelo umfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ukuthi nudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga.